Umgadli weMamelodi Sundowns uThemba Zwane uzoba ukapteni weBafana kule nyanga yokuhlungela i-African Cup of Nations ka-2025 lapho izobhekana khona ne-Uganda ne-South Sudan. I-South African Football Association iqinisekisile ngoLwesibili ebusuku. IBafana izodlala ne-Uganda e-Orlando Stadium ngoLwesihlanu kanye ne-South Sudan eJuba ngemuva kwezinsuku ezine. Kanti umqeqeshi waseNingizimu Afrika uHugo Broos kufanele athathe isinqumo ngokapteni omusha ngaphandle kukapteni ovamile nonozinto olimele uRowan Williams. UZwane una-35 usephenduke waba yilungu eliqavile eqembini likaHugo Broos iBafana. uBroos waqale wathi ucabanga ukuthi uZwane usemdala kakhulu ukuthi angaba seqenjini leBafana, kodwa washeshe wayishintsha leyo nkulumo. Mhlambe ilona kuphela iphutha elikhulu engilenzile kusukela ngilapha, kodwa bekunesizathu. Ngabona ukuthi ngumdlalo kahle, kodwa-ke sekwenzekile futhi kudala. Ngiwumuntu yisiwula kuphela esingakwazi ukushintsha umqondo waso, kusho uBroos ngoJanuwari. UZwane wadlala indima ebalulekile ekutheni iBafana idle ubhedu kwamanqamu e-African Cup of Nations yalowo nyaka. Waphinde washaya igoli elimangalisayo eyedwa kuBafana idlala ngokulingana ngo-1-1 neNigeria kokuhlungela indebe yomhlaba yeFIFA ngoJuni. Lo mdlalo oneminyaka engu-35 ubudala usaqale kanye nje kuSundowns kule sizini ngesikhathi ihlulwa iStellenbosch FC kowandulelwa amanqamu e-M10 8 ngempelasonto edlule eMoses Mabhida Stadium eThekwini. Kodwa uBroos unethemba lokuthi uZwane angathola kabusha ifomu yakhe ecebezela kakhulu emidlalweni emibili kaGroup K yokuhlungela i-AFCON.